Sengitholile igama. Senamile, kumele sikhulume mina nawe. Sikhulume ngani manje uyangisusa yini kwenze njani? Ukhulelwe ngempela noma cha? Ngikhulelwe naso nje sisu uyasibona hayibo. Wena selokhu wakhulelwa, usungishintshela, usungenze into engayiqondi nje kahle. Iziphi izinto ezenza ngingaqondi? Awufuni ukuhamba nami sekudokotela, uqhamuka usungivezela iy'thombe Angithi mina ongazazi. suke ngenzela wena njengoba usuke uwumuntu obhizi. Hayi okay, singakuzwa isithando Hayibo sami. yini? Athi ngimuzwa ukuthi uzola ijoki. Hayi yini manje njalo? Yini yabona into ekhuluma ngayo? Hayibo udokotela wathi ingane ingathinti enomba ngoba izongena emoyeni. Ingane yami nje le, ngingazi Hayi, ingane hayibo, hayibo. Uyaphi manje ngoba sisakhuluma? Sokhuluma Uyaphi? ngani uyangistressa nje Zweli. Ukhulelwe ngempela noma cha? Ngikhulelwe. Ngicela ungivezele ingane. Hayibo. Ngicela ungivezele ingane. Ngicela ungivezele ingane. Ngicela ungivezele ingane. Yini le? Yini le manje? Yini le? Senamile. Yini le senamile? Uyaphi sisakhuluma? Uxola sixoxisana. Cela ungihambele la. Ngifuna ungihambele la ekhaya. Mina singahambe ngizama ukusilela ngoba ngizokuqinisa nje. Anginendaba nalokho mina. Anginandaba nalokho. Ungenza isilima. Zweli uma ngithiwa ngiyahamba ngizoyaphi? Angihlangani mina. Yabo njengamanje ngizohamba. Ngifuna ubuso uqoqe zonke into zakho. Ungiphumele la ekhaya. Ngifuna lutho ezongihlanganisa nawe manje wena. Yini yona le? Yini le? Ngiyabuya ngifuna ukubuka ungasekho la. Ufunani manje? Wathi sihlangane ngokuphuthuma okungaka. Mfethu iplanethi ifile mfethu. Hawu, uqonda ukuthini uma uthi iplanethi ifile? Umuzi wakwaMangethe ngisawuthola nomhlaba usekho mfethu. Hayi, bengifuna isizathu salokho, indaba. Uzweli ungibambile, ungibambile uthola ukuthi angikhulelwe wathi uthi ngimqambela amanga, wathola nje ngalokho iqiniso nami ngizothi ngikhipha iqiniso. Hawu, kanjani manje? Ngakutshela nje ukuthi kumele wenze ngayo yonke indlela ukuthi uzwe la asiboni lesizwe. Ngizamile ukuthi bese ngizama ucophele kodwa indlela afike ngayo ufike sengibuza imibuzo, ufike sekudiniwe nje sesibhodlamile. Nami nje bese ngingasazi ukuthi ngenze njani bengakhipha lokho iqiniso yena phela ngoba vele bese diniwe nje futhi yabo nje indlela ade ngibuza ngayo bebona ngathi nje vele useyayazi yonke into bese mane ngibuza nje. Eyi, Yabona nje ukuthi ngistressa We, kanjani. eyi, sokwenza njani? Kuyacaca ukuthi phela manje asisawutholi lo mhlaba wakaMangethe. Nomuzi asisawutholi. Phela ngeke sikwazi ukuwuthola ungashadile. Maki. Ngino-plan B mina. Uyakhuluma hayi manje uthini uplan B? Uzweli ngizomdlisa ubheka mina ngedwa. Hayi bo, uzokwenza kanjani lokho? Eyi mfethu inkinga ileyo angazi ngoba phela nalapha kuba ungixoshile. Uyabona uzomdlisa kanjani pho ngoba uxoshiwe? Eyi mfethu angazi kodwa ngizozama. Kodwa bozweli yena uzozwa ngami mfana. Awuzame mfethu, Hayi, awuzame. Siyawudinga lo mhlaba wakaMangethe. Ebe simele Siyawudinga lo siwuthole. mhlaba wakaMangethe. Futhi ngibaleke-ke nami mfethu ingaze sibonakale nalayi. Ey, nawe uma sungibuza ungibiza ngokuphuthuma okungaka mfethu. Eyi mfethu bengithi nje ngiyakukwazisa nje sikwenzakalani mfethu nawo ubaleke la mfethu. All right, all right. Oh, Awu, hey, nkosana yasekhaya. hey baba. Yahlala la eduze kwami futhi. Yini ngavakashela wena namhlanje kwenze njani? Hey baba, angikho right baba. Yini indaba manje? Hey usenamile mfethu. Yenzeni-ke le ntombi yakhaya impempu? Yakhumbula kutshela ukuthi ukhulelwe. Ya. Hayi bengiyikhohlisa sonke lesikhathi mfana. Yini khona kusiyona neyakho? Akukho ngisho kaloku ngane. Hayi, buye ngayenzani leyo nto. Hey sonke lesikhathi ufake imiqamelo esiswini baba. Ihlazo engaka ingayenzani leyo nto usenamile? Ngiyakutshela kuye manje nje ngimshiye lapha endlini. Ngamtshela ukuthi aqoqe zonke into zakhe aphuma aphele lapha. Umxosha nje awusamthandi lo muntu wena. Hey sekuvele waphela kwasalona lolu thando baba. Sekuphele nya. Hayi bo, kaze ngayenzelani-ke leyo nto leyo senamile? Ukuthi eqamba amanga ethi ukhulelwe. Uyangimazi baba kodwa ngizolithola iqiniso. Sithembe kanjalo nsizweni. Ubhizi ngani vele wena la? Hey, ufunda incwadi nje mfowethu, ayikho enye into. Hayi mfana kithi nami ngicabanga ukuthi ngiyakazi. Bengizokutshela lolu daba nje bese ngiyahamba. Yazi ngilindele olunye udaba kuwena. Hey, ngisawuhlaziya kahle le nto le. Ngiyithole kahle ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Hayi, awuhambe ney'nkinga zakho ungaze ungithwese zona mbhemu awungeke. Awufunde bafo, enza kahle ufunde. Awusashiyi ngisho imali yesigulwane. Hawu, sala njalo uyabheda kanti. Awuyini manje? Hawu, kanti usalana futhi wena. Angisho ukuthi ngifuna ukubuka ungasekho la ekhaya. Sana sami ngiyaxolisa, ngiyazi ukuthi ngenze iphutha ngenzile, kodwa mina bengifuna ukuthi ngijabulise wena. Ungijabulisa kanjani? Ungijabulisa ingane engaseyona eyami. Bengifuna ukuthi nje ngikujabulise nje kuphela, hhayi ngoba mhlawumbe bekhona ukube beyiqondile, ngiyazi ukuthi ngibe budedengu, ngiyaxolisa. Cela ungiphumele la ekhaya. Ngizole ngizophuma kanjani ngalesi sikhathi lesi? Uyabona nje nawe sebesebusuku manje emnyango. Anginendaba futhi angihlangani nokuthi uyaphi. Cela ungihambele nje la ekhaya. Okay, bebuka. Ngiyacela ukuthi ngilasuka namhlanje kuphela after that kusasa ngiyavuka ekuseni ngiyahamba ngihluphe ngalutho. Ngiyacela. Hayi okay, okay anginankinga, anginankinga. Kodwa ekuseni ngifuna uphumile la ekhaya, ngifuna ukuvuka ungasekho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Okay. Suka, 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 suka. Good morning, Sinatham. Good morning. Ngenzele i-breakfast esane nawo. Ngithe ngifuna ukuvuka ungasekho nje wena la. Hawu bengeke ngihambe ngasebenza ngisho ne-breakfast pho. Hawu vele sengibhakishile ngale ngizoqoqa nje impahla zami ngeke singahamba. Hayi, kuyoba kuhleke uma kunjalo. Hawu awusangibongi benze i-breakfast oyithandayo. Bengingakucelanga ukuthi ungenzele lokudla lokhu. Mina futhi angeke ngikudle lokudla. Hayi okay ngiyaxolisa kodwa bengithi ngenza into ezohlala mhlawumbe yazosala ungikhumbula ngayo. Ayikho mina into engenza ukuthi ngikhumbule umuntu onjengawe. Sesithandane isikhathi eside impela. Kodwa angisoze ngakuxolela ngalento oyenzile. Hayi okay ngiyabonga-ke sengiqoqa lapho kancane sengiyahamba. Bekumnandi ukuhlala nawe. Hey. Hawu, hey. Manje ngizokudla kodwa lokudla. Awuphathe noma ijuice ngalapho. Okay. Angeke ngize ngivume, angeke ngize ngivume ukuhlukana nawe uyisandla sawele. Ay baba ya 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 yeko. Umuntu engadlala ozwile phela basiphethe. Yazi basiphethe. Woza, woza, woza. Hayi. Ngiyabonga. Kodwa usuhamba kahle ngiphumela la ekhaya. Angisho ukuthi ngiyakuxolela. Hayi inkinga nawe usuyosala kahle. Sisi. Tama. Sisi. Ade ngicinga. Ngikhona mfowethu. Hey. Sakhathele. Ngicinga phela la izansi angikuthuli. Wenzani la? Hayi ngikhona ngilungisa la eziyahlupha imbuzi zakamakhelwane we. Uzamani? Uzamani? Ngizama ukulungisa la kuze ingangeni Into ngaphakathi. zamadoda lezi. Into Awu. zamadoda lezi. Eyi ziyona emzini wami omusha. Awu Nkosi. Hawu waze wagcizelela. Hey, Hayi musha bo umkhwenyana wami angishiya nemali phela. Siyabona. Lezi Uyaphila kodwa mfowethu. ngiyaphila. Ey, ngilethwa yinkinga nje nezinkulumo la. Kwenze njani ngempela phela ngijwayele ukuvakashelwa wena. Kanyama. Hey, kubi kubi kanyama. Kwenze wami usumane wehla wahlala phansi wathelwa nazo intuli. Kubi. Lesimo engikusona nje asihle neze. Ubafo. Ngoba yaphuma esandleni ubafo sisi. Uzwile ngithi. Yebo ubhuti omdala. Kwenzekeni-ke ngayo? Eyi manje hayi angimtholi nje kahle nale ntombi yakhe. Ngiyayisola intombi yakhe. Hayi mina ngisola ukuthi unomona nje. Uzwele ngimbone right nale ntombi Naye. yakhe. Naye phela usho njalo, amane washo njalo wathi intombi yakhe le ngiyayisola mina. Ngiyisola kakhulu-ke nje yona. Inokwenza izinto engingayiboni nje kahle. Kodwa mina angithandi ukukhuluma kakhulu izinto zakaMangethe ngoba phela uyakhumbula ukuthi angithi ubaba wangixosha mina. Wangixoshisa okwenja. Hawu sisi. Oh, ngesikhathi. Yebo sisi ngiyakwazi lokho selokhu wahamba futhi sisi izinto oyibheke phansi phezulu imabheke etulo lapha. Inkinga-ke mina-ke ayikho into engayenza ihlangene noZulu. Uyakwazi lokho. Ngoba uyena owayegqugquzela ubaba ukuthi akangixoshe laphana ukuze yena uZweli athole lo mhlaba lo wasekhaya. Uyakwazi. Selokhu wahamba naye. Naye uthuli nalento yomhlaba kanti sumndeni la sisi. Sumndeni. Yabona mina njengoba sengihlala la ekhaya, ngingowa la ekhaya umyeni wami wangisiza. Wangishiya neyimali nawu umuzi uyasibona isithabathaba. Sibuke ungasitshontshi, yangithi wasibona. Uyabona eh khona wakhile. Uyabona. sisi. Ngakhile noma kubuhlungu ke ngoba umyeni wami wangishiya kodwa okusalayo ngithole inkululeko. KwakaNgcobo manje angisahlangene nezinto zakamanje. Awumakholwa. Yebo, ngiyabonga. Awu kodwa ngeke phela sumndeni ngeke usilahle kanjena sisi. Umndeni awulahlwa. Awulahli umndeni kodwa ngithi bakwazi ukungilahla mina. Akithi Babengakulahli sisi. kwenzakalani? Eyi kodwa sisi masusibuyisele emumva sisi. Asilungiseni lokho esikhona manje sisi sikhohlwe okusemumva. Cha ngeke ngize ngikwazi uma kusiphathelene noZweli. Awuzokwazi wena wedwa umuntu osungakwazi ukukhuluma naye sisi wena omdala phela la. Wena omdala okhona manje sisi. Sekuwena ongakhuluma naye into eyaphambili. Mina uma nebona engathi nginomona ngoba nguwumfana futhi omncane kuyena onginalutho. Okay sizwe. Ake ngithi ngizobona ngikuthembise lutho ngisazocabanga. Ngithembe wena mntakamama. Sekuwena nje ithemba lami. Eyi ngaze ngiwe. Akukho ukudla sisi ne-drink. Singehla siye ezansi phela kunemizi eminingi uyakwazi lokho ngineyimali. Ah phela sisi Wena ungichaza kakhulu uma usukhophozela usmile sondeze eduze kwakho ungihlebele uthi uyangithanda ungibambe siqabula nama-hour ngize nginqene ngisho ukuhamba mntwana wenze awusiblasha yaze ngixaka ngoba usuyaqala ukujola kodwa u-ex engaze umdala zwana sondela kumina kushaye ngehlaya ngifuna ukubona lezo ifaca zakhe ey'ncane nje sengichaza ngibamba ngesandla ngifuna sihambe sekhaya ngiyokubika kubazali ngifuna babone owami engizomshada sando wena wimbala Senamile. encane nephunga Senamile. elingamakha angathengwanga mali kodwa kubi kakhulu ukuthi manje ngiyahamba Bheka Sendo sami. Ngabe khona khohlwe wenzweni. Cha baby, ngithathe ngamawala. Pho manje uchaza ukuthini ngempela ukuthi uthathe ngamawala? Baby, ngiyazi ukuthi lento oyenzile iyabheda, kodwa ngiyakuthanda mina. Ngiyacela ukuthi siqhubeke Imali. nalento yethu. Imali. Ukube lento engiyenzile iyabheda, ubuzobona nini lokho ube ngihambile izolo. Ngiyasho baby, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele. Ngicela ulethe ikhwama, sibuyele Cha ngaphakathi. mina sengicabangile kahle. Yabo nje isinqumo sithathe si-right impela vele vele lento yethu ayisasebenzi Zweli. Hawu sithando sami, ngicela sikhulume baby. Sikhulume ngani Zweli? Hawu sithando sami, usungaze uhambe kanjalo. Ngisuke ngagagamela, lethi ikhwama sibuyele ngaphakathi. Ngingenza noma yini, ngingenza noma yini ukuthi siqhubeke nokuthandana. Nesiqiniseko salokho ukuthi ungenza noma yini? Ngiyakuthembisa sithando sami. Okay. Cela ungishadeke. Ngikushade. Phela ngikhathele ukukipita nawe mina la ngihlale la ngihlale yabo nje i-relationship ethatha yindawo ungcono vele ungishadeke. Okay. Okay sithando sami, ayikho inkinga. Singashada. Uzongishada? Ngizokushada sithando sami. Ngempela? Lethe ikhwama sikhulume ngaphakathi. Pinky promise. Nice. Siyabuyela ngithi babe. Never let you go. Sanga sami wena, ngiyakuthanda. Your love, uyanganelisa. Your love, greatest love I ever had. Ngiyakufanela wena. Oh, ekhaya. Ngena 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 baba. Hey, Eh sengiphakathi, sengiphakathi. Usholisi sizwe. kwenze njani bafo savakashela wena? Eh bafaye kwezalo uthi inkomo zogcwala indlu kwenze njani ke kuwena? Hayi bafo ngisandukujikisa nangu senamile la. Bafo. Kumele sikhulume bafo. Sikhulume ngani manje bafo? Ngisabhizi kanje kodwa. Ah kumele sikhulumile bafo, kubalulekile bafo, kubalulekile wangempela. Hawu bafo hayi. Sithando sami ngicela ushiye kancane. Ah, okay. Right. Kwenze njani bafo? Bafo. Wenza njani manje ndoda? Ngani bafo? Usho yena ukuthi uzongixosha lo muntu. Hey bafo ngibuye ngacabanga lo muntu ukuthi ngiyamthanda. Ngeke ngikwazi ukumxosha nje kanjalo. Awukwazi ukumxosha kanjalo yini ezovimba lokho? Hey sesithandana isikhathi eside kabi mina noSenamile. Kunzima ukuthi sivele sihlukane. Ikona lokho kubalulekile bafo kunalento ayenzile kuwena. Hayi bafo. Sonke siyawenza amaphutha. Amaphutha into ekhona emhlabeni. Idliso. Idliso bafo, idliso-ke leli. Idliso lani manje? Idliso-ke leli sesebenza wena. Idliso lani lokhu? Kumele sithole inyama yengwenya bafo. Ini? Inyama yengwenya. Hayi, Ukhiphe lento bafo. ekuwena manje. Thola intombi bafo uphume ey'ndabeni zami. Wena unomona uthi ngithola umuntu ongithandayo. Hayi bafo, hayi bafo, hayi bafo. Sengiqala ungakutholi nje kahle bafo. Usuqala ukuba isiyoyoyo nje ngasitholi kahle. Leli qiniso leli kuba ulitholanga wena ubezoqhubeka kwenza isilima sonke lesikhathi lesi. Yazi ukuthi ubuzokondla ingane ongayazi wena uma kuthiwa utholanga ukuthi le ngane ayikho. Bafo, cela ungakhulumi kanjalo ngomuntu wami. Umuntu wami lesikhuluma ngayo. Hayi, ngoba umuntu wakho odibheke le nto nawe bafo. Mina nginokumsolasola lo mkhono umqondo wakho. Umqondo wani okhuluma ngawo? Khona umkhonyo umfazini. Imuphi lo mkhonyovu bafo? Wena nobaba khona into esele. Wena uhlushosana ntombi, thola intombi bafo uphume ey'ndabeni zami. Ngiyamthanda uSenamile futhi sesingashada nomnini. Lokhu ngitshela ngentombi. Intombi ziza uma kukhona onakho bafo. Nginani mina? Nazi into zababa zikuwena futhi. Awu, Senzeni ukuthi- uSenamile-ke nje akangithandeli lokho. Akangithandeli lokho. Wangithanda ngosuku lokuqala engibona. Idliso leli. Idliso lani? Awuyeke lento yakho bafo. Angidlisiwe mina. Yazi Angidlisiwe uyangidlisa bafo. lento oyishoyo ngoba shuthi wena uyibone yonke lento leyo. Njengoba ngisho bafo futhi naka iy'ndaba zakho. Ukhohlwe izami la ekhaya. Angithi wena wakhetha ukuphuma waya komunye umuzi ngaphandle. Angena umuntu emekhuluma iqiniso nithi akanaki iy'ndaba zakhe. Ngeke uyibone le nto leyo. Hayi uyangibhedela wena. Ngiyakubhedela. Uyangibhedela. Kulula-ke bafo. Sothola inyama yengwenya wena udle inyama yengwenya sibone ukuthi ngeke iphume lento akudlise yona. Hey angifuni inyama yengwenya mina. Angifuni inyama yengwenya. Wadinwa manje bafo kwenza lento. Angidiniwe uthi ngicasulwe lento oyishoyo. Yini ekucasulayo bafo la ngoba lento le ayikho into ehlupha umuntu la ukuthi sithole inyama yengwenya sikhiphe lento la. Bafo, bafo, bafo. Cela ungiphumele uma uthi awuzazi ukuthi ufuna ukuthini la. Phuma la. Ngisuka ngixoshe ekhaya. Okay, cela ukuhamba uzohamba mase kuthanda wena. Ungahlala la uze kuse uze kube sebusuku nomini. Makhona idrink kuphela. Hayi, uyangibhedela wena uye ukhuluma kanje ngomuntu wami, yazi? Sithando sami. Baby. Ina qhamuka umoyizela nje efonini. Hambani. Hayi sesivesi. Lagcina lihambe kanjani iqhinga lethu? Hayi qhinga lethu sihamba kahle kakhulu yeneza. Ayibo even though nje umuntu esewajike esangweni. Hawu nawe awusuhamba Ngiyahleka ngempela. phela ngoba sekwedlula. Ayibo bethu ayinto engizoyenza umuntu bese khuluma wena engidinelwe. Abana nami hey engixoshe sho kube ngikho nje bese ngingayenza pani. Manje simisa kanjani-ke emva kalapho? Phela kumele siqhubekele phambili. Akhuleka-ke manje belokhu ithi ihamba ngomumo yabo because sengamcela isicela ngishade yonke lento leyo yabo nje salungisa izinto so wathi naye hayi uzongishada ayikho inkinga so nje zingashada noma inini Hawu. noma inini nje. Hawu hawu indaba ezinhle-ke lezo mfethu. Phela kuyacaca ukuthi sesowuthola lo mhlaba mfethu nalo muzi udayise siyidlela imali. Ya so idla imali kodwa khona inkinga ekhona-ke la yasho Hlezi kunenkinga. Ima inkinga ekhona nafethu ilo mfana kubo lo mncane bhuti wakhe lo mncane uyaphapha dog. Hawu kwenze njani manje? Afika lapha yana uzenze nje umuntu obona kakhulu-ke manje uzomcela uzomcela nje ukuthi bese kumele adle inyama yengwenya ngoba manje ubona sudlisiwe. Ucabanga ukuthi mina ngimdlisile. Hayibo. Hayi bo kumele adle inyama yengwenya ingenaphi inyama yengwenya? Mfethu angithi yabo inyama yengwenya meke wayidla uzobuyela engqondo. Meke wabuyela engqondo yonke iplani isizomoshika. Iyona nkinga esinayo-ke le emele ilungiswe. Eish, soyilungisa kanjani-ke le ndaba mfethu? Ngoba phela kumele siyilungise yabo. Nawe manje nothatha indawo yakho udlala umsebenzi wakho mfethu. Qede njalo umuntu angaphinde atholakale ngisho nanakobo nje bangamtholi mfethu hayi. Eh kodwa hayi ubala lolo. Khululeka, iyekele kumina lolo ngizoqeda ngaye mina. Mina ngiyakuthemba njalo mfethu hayi. Ah khululeka, Ngiyakuthemba. khululeka futhi uma uphethe mina futhi. Eh, Ngesikhathi siyangishaya-ke manje bese kumele phela ngibaleke ethi Yeah, nice. noma ungaphuma ngala mfethu yabo. Ayikho inkinga mfethu. Sho sho sho. Uzokufonini. Awenza umsebenzi omuhle futhi. Awu, wathi kuba mina. Okay, akunankinga. Eh, eh. Oh, oh, alright, ngicela ukuthi ngibuye ngikufonele bandla. Eh, manje nje. Alright. Mntasa. Eh, bhuti. Eh, hey, hey, hey. Kubi manje, kubi. Yini manje? Hayi kubi impela manje. Kwenzakaleni? Shubile manje. Asiyeni lo bhuti wakho omdala lo. Inhloko, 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 inhloko. Sekuzweli futhi. Eh, Kwenzakaleni? ayi ufuna ukwenza ungakwazi manje. Ufuna ukuketula umndeni wonke awuchithe phansi manje. Yini? Ufuna nje kahle kahle ukusiqeda. Asibhuqe bhuqe phansi. Kwenzakalani kahle kahle? Yena into ayilelwa phela shuthi ukho umama. Akafuni yena ukushada le ntombazane le. Mana, uqeda ukuthini kumina? Ufuna ukushada le ntombazane le le le. Khumbuza man, khumbuza. Le athandana nawe. Kona lokho lo semnamile wakho. Senamile yebo. Yena ke lo. Ufuna Akukwazi. ukumshada. Akukwazi ke ngeke nje ize yenzeke leyo nto. Uthi akwazi into ekhona maduze la. La emasontweni amabili ama eh, Cha. hayi ngisho esontweni. Cha, akukwazi. Yabo? Baba ngixosha impela kulowa muzi. Kodwa yabo uma ngabe kuzokwenzeka into kanjalo, Ngizizwa Ngiyaye. ngiphathwa nayikhanda mangicabanga ngalento. Yabona nje kubi konakele manje. Sisi kumele uphakame manje. ngizoya ngizoyilungisa. Ya. Bengizokutshela nje kumele kumele uphakame. Phela wena usisi omdala lapha. Ya. Wena usisi kahle kahle okuyena omdala. Wena omdala lapha. Ngeke ngikwazi umlahla uzweli. Ngeke. Ngizoya ngizoyilungisa leyo nto. Khululeka. Kulula. Kulula. Enza nje. Ushaya isitshuli nje. Se se senyama ye ye- ye inyama yengwenya la. Hawu, plazi ngiyapheka nwema. Ya. Hayi, kodwa. Akuhluphi. Hawu, Akuhluphi. nginemali ngizoyithenga lo nyama. Sisi wami, Khululeka. Unemali sisi wami. Unemali. Ngiyakwazi phela. Ngizoyipheka, wena. ngizomhambisela. Ushaya nje ushaya isitulo azobona naye ukuthi ye la Intombazane nje ngifuna ihambe. Ngifuna nje ihambe. Ngizosipheka khululeka. kulula ukuthi nje adle le nyama yengwenya mese ephuma lentana le. Exactly. Phume nje lelo dliso lakhona uma Ngithi kuthi lelo nje dliso. akasangizwa, akangizwa nje. Uzosizwa unamanga. Ngithi ngifuna udrink athi akanawo manje. Uzosizwa, uzowukhipha udrink khululeka. Ha angizwa nje lutho. manje. Izohamba le ntombazane. Ha sengithembe wena. Khululeka ngethembe. Ngikuthembile manje. Khululeka. Hayi. Nami ngingaze ngishone ilanga, ngingaze konakala izinto eziningi ngihanjelwe nayisikhathi sisi. Angisheshe ngihambe. Hhayi akunankinga vele nami khona iy'mali engisayilungisa zomkhwenyana wami khona engakafuni phela ukuphuma ngithi. Manje ngisawuzama ukuqaqa zona-ke. Njengoba ungifice nje ngibhizi ngikhuluma nefoni. Ya, Eh. sashaya noma udrink nje. We hhayi usiyothola uma sengibuya uma kuthi khona ukuqaqekile. Khululeka ke sisi. Eh. Ngithembe wena. Hhayi sabandawonye silahlane. Hayi silahlane sisi. Eh. Yo. Hayi iminyaka ihambe. Sihambe na. Hawu siyohamba kahle mfowethu. Hayi khululeka. Alright. Alright bhuti wami. Ngiyabhanga Ngisha manje ngiqoqa zothi I am sorry ukuthi ngizonishiya nidle imbuya ngothi but Sanibona la ekhaya. Ngiyazi Phindile. Angisakwazi bhuti wami. Ufunani la Siphindile? Iyona ndlela engakhuluma ngayo leyo. Awumkelekile nje wena la ekhaya. Yini ozoyidinga? Ngikuphathele nayo inyama. Ngiyazi uyayithandela izinto ezimnandi. Ngizoyenzani inyama yakho mina? Buze kuthiwa ngikwazi ukuthenga inyama. Imnandi-ke le ayifani naleya kaMzobo ojwayele ukuyidla. Hey, angiyidingi inyama yakho mina, ngakwazi uyithengela inyama ngemali yami. Ikhona enye into ebengifuna ukuyikhuluma nawe. Cela ukhulume ngokushesha ngoba kunaso isikhathi, yabona nawe sengibhizi la. Indaba le ntombazane le angiyithandi. Yiphi intombazane manje? Le usenamile. Ukwazi kanjani ukuthi uhlale nomuntu lana ngiyezwa futhi kuthiwa senizoshada khona maduze. Uyenza kanjani lento le ntombazane la akusiyo ngishiya la endaweni uyithemba kangakanani? Uhlanganaphi-ke wena ney'ndaba zala ekhaya ngoba phela ubaba wakuxosha la. Ngiyakwazi lokho bhuti wami ukuthi baba wangixosha kodwa ngizama ukusiza wena la. Ungisiza ungisizani? Kuzokusiza ukuthi uhambe la ungalokhu ukhuluma iy'ndaba ongazazi. Yazi uzongikhumbula? Angeke kukhumbule. Angikaze futhi kukhumbule. Ngisamile emazwini kababa ukuthi awudingeki la ekhaya. Angazi ngilethele iy'nyamazane la. Kulungile. Kulungile. Bye bye vele, bye bye. Sakahle. Hawu. Hey, nangu umuntu ongiphethe. Ngizama. Hey, yazi babe. Abantu abo bebenomona izinto mezikuhambela kahle. Indawo ukhuluma ngani manje? Hayi. Ungakhathazeki wena babe. Ungakhathazeki yonke into i-right. Oh, hayi. Kwesinye isikhathi phela kuyenzeka nje kube ngathi bayakubonisa nje bakufaka ehlathini. Awumeka. Manje-ke ake sikhulume ngomshado wethu. Shada nini vele? Hey, oh babe, ngisahlanganisa imali. Imali yani? Awu, kumele phela senze indumezulu yomshado, sithandwa sami, nawe uyazi nje. Hayi bo, mina ngifuni lokho mina. Hawu. Hawu, abantu phela kumele babone ukuthi hey, ngithathe isipalapala sentombi. Angifuni nje senze into engabonwa abantu, kumele kucace ukuthi Hayi, izosifakela amehlo abantu le nto leyo. Ngcono nje vele sihambe siyobhala e-Home Affairs. Okunye nokunye kuzolandela-ke. e-Home Affairs. Yes. Hhayi ngeke, mina ngifuna wonke umphakathi usibone kahle ukuthi ngithathe isiphalaphala sentombi. Hayi bo. Uma ngisho ukuthi nje uzosifakela amehlo abantu, kungcono vele siyobhala e-Home Affairs. Okunye nokunye kuzolandela. Oh, usho nje? Ya. Hhayi. Sishada nini ngempela? Anginankinga sithandwa sami. Singaya kosayina amaphepha e-Home Affairs kusasa lokhu kusayo. Kusasa? Eh, Hawu ma. Ngiserious-ke kodwa. hawu, ngiyadlala yini mina babe? Awu, uthi ngiyolungisa khona kwimali. Uthi ngiyolungisa. Kusasa nje wazi ukuthi Khululeka. akukho lutho la efonini yakho engasixabanisa. Hayi bo, bheka nawe akukho lutho. Alright. ifoni. Khona. Siphindile khona umuntu obulela ubhuti wakho lapha emfuleni. Angazi yini ukuthi uzokwazi ukuyibona yini le video engikusendela ngoba mina kwamanje ngisahlushwa yi-network. Kodwa mina ngisakubhuti wakho manje ngiyakuyena nje mina ubhuti wakho omdala ngiyabuya mina ngiza ngalapho. Zweli, Zweli, Zweli. Wangena ney'cabha manje. Uphi uZweli? Uzweli? Eh uZweli. Akekho uZweli indawo. Asicela ngiyacela ngikhona into ephuthumayo. Hlala phansi phela manje wami endlini wangena ney'cabha kwenze njani? Xolisa ungena ney'cabha ngicela uphela uZweli. Yebo sekuphuthuma ngaleyo ndlela. Ikaphuthuma ngicela sengathi ngingayibamba yazi. Angazi noma ngizobamba yini. Eish, yazi. We ayike. But lakho-ke akayibambi. Kwenze njani ngempela? Uba vele wena. Manje usuka lezo zonke ukuthi ngubani mina? Hayibo ngi-girlfriend kaZweli mina indaba. Cela sengasekunakile lokho. Ukhona ubhuti kaZweli ofile lapha emfuleni. Bhuti kaZweli ofile emfuleni? Eh, ufile. Angidlali ngoba ngibonile umuntu emphosa laphana. Hayibo. Ngabe ubani-ke loyo? Angimazi lo muntu kodwa ngiyitholile ividiyo nginayo ngimvidorizile lo Uthi muntu. ngiba? Na. Eish, mfethu azofila ngashisa nawe. Nayi. Uzongimemezela. Nangu lo muntu. Angimazi nami ngiyamqala endaweni ngiyamazi wena. Mina ayi angimazi mina lo muntu lo. Wangingiza manje. Angimazi lo muntu ayibo manje mina ngenze njani? Kungaba ngcono ukuba umazi. Asiphuthume siyekhona. Hayibo. Athi ngithathe isicathulo zami. Asihambeni. I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within. I came back to let you know. Got a thing for you, and I can't let go. Kwenze njani manje usizothuka? Hayibo. Njani mfethu? Bese ngiyacabanga nje bese usihlanganele khona bese lapha ezansi. Lobulele khona eh. Ngicabanga sihlanganele khona manje mfethu. Kuyaphuthuma shesha bese sizoxoxa nozoyibona nje bese sisufikile. Ish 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 ish. Bayakhuluma la abangazi ngiphuma phi eh bayakhuluma la abangazi ngiphuma phi impumelelo yami kayilweli impumelelo yami kayilweli impumelelo yami kayilweli impumelelo yami kayilweli bayakhuluma la abangazi ngiphuma phi eh bayakhuluma la. Manje wena mfethu akekho umuntu okubonile mfethu. Akekho futhi umuntu osangibonile mina ngishaye kaZulu kuphela akekho osangibonile. Manje ngisho amaphoyisa nje akwazi wafonela nje. Angafoneli lutho angakenzi lutho mina ngisaye kuwena kuphela ngoba ngibuya nawe bengithi ngisayofonela uZulu kuphela. Imaki manje pho uba ubulele lo muntu lo. Angimazi lo muntu ngiyamkhomba nje bese qhamuka usho ehamba emgaqweni ngiyamkhomba lo muntu loyana ngimbonile ngoba nevideo ngishayile. Ushayile nevideo vele. Yeah ngishayile nevideo nje isefonini yami nje ivideo. Ngawu right ngcono mina. Awuyini engcono yini engcono umuntu ubone video uyini engcono. Manje uba uyinangu lo muntu uyena lo muntu lo uyena. Uyena lo uye lo. Uye lo. Khuluma kakhulu. Abafethu yenza. Lala phansi ukhuluma kakhulu wena. Ukhuluma kakhulu wena. Wena mfethu Lala phansi. la. Mfethu asanda futhi siyela abantu futhi singabona enkundleni zethu. Sengimtholile, sengimtholile, uthandwa yimi, sengimtholile. Ngizwa Yazi babe, isikhathi sihambile manje. Cabanga ukuthi ngiyogeza uma sesiyahamba siye kumafesi. Hamba uyogeza nami bese ngigezile. Sugezile vele wena. Ngilinde wena bese Hey. Nelanga ngaze lishone. Singashadile. Sengimtholile lo thandwa yimi Shawana ikhanda Shawana ikhanda Yini manje Sphindile? Sizwe bamdubulile. Sengiqalile, sengiqalile la maqhinga enu nosisi. Sengifuna usivimba ukuthi siyoshada, siyoshada hayi thina namhlanje nesithandwa sami. Zweli angidlali. Sizwe bamdubulile. Ngidlali. Hayibo, ubungamnaki nje lo ayikho nje into ayishoyo indaba manje ngoba sizoqhamusa ukuthi ubhuti wakhona sesiyoshada. Hayi isikhathi Hayi, somqhinga. Siphindile, thina siyoshada manje, Hawu. siyahamba futhi manje. Sicela usihambele nawe. Okay, okay. Ngoba anifuni ukungilalela. Ngifuna ukulalela iVN la. Nibone nezithombe. Nibone nevideo la isendiwe. Hayi bo, uqinisile Siphindile. Ngingadlala into ebucayi kanjena. Hayibo. Awungibukisa leyo Ngiyadlala video. leyo nto mina. Hawu. Ungibukisa leyo video. Inkinga ukuthi akubonakali kahle futhi nathi kusehlathini. Hayi bo. Hawu. Hayi ngeke, ngiyayazi le ndawo. Uyayazi Ilapha, ilapha ngasemfuleni kulo mhosho lapha semfuleni. asiphuthume khona phela. Asiphuthume. Hayi, manje uyangishiya. Uyangishiya ngoba phela uyazi usesibhukhile home affairs ngeke singashadi namhlanje manje uyahamba. Sandwa sami, sandwa sami ngiyakucela. Sobatshele home affairs. Kanjani? Sobatshele. Yeyi, yewena, yewena, lalela. Angicabanga ukuthi yonke into ingawe la. Le nto ibaluleke kabi le ngixoxele mina. Wacabanga ukuthi yonke into ingawe. Umshado wona obalulekile la ukudlula le nto le. Ibubalulekile Baby, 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 cela ubatshele ukuthi sicela ukushintsha idate yabo. Soya ngolunye usuku Oh baby. Zweli mina angibalulekile. Ubhuti wami lo yabamdubulile uyabona nje ivideo. Siyashada namhlanje. Ngiyakucela singizobuya sandwa Uhloyile sami. uhamba yedwa. Ngizobuya, Kahle. sandwa sami. Uhloyile. Asambeni, asambeni, Sphindile, asambeni. Ayakhuluma la abangazi ngiphuma phi Impumelelo yami kayilweli Impumelelo yami kayilweli Impumelelo yami kayilweli Impumelelo yami kayilweli Ayakhuluma la abangazi ngiphuma phi Hayi bo. Bhuti wami. Sipho. Sipho. Anginendaba nalo size. Awumntama. Sisi wami akasekho emhlabeni. Akwazi. Akwazi. Ha basekho emhlabeni sisi wami abasaphefumuli labantu. Engaboni bani owenze le. Ubonke enza lento kodwa. Kodwa ngizomthola. Hayi sisi wami. Khululeka sisi wami. Ngisola futhi ngathi intombi yakho Eh selaphi. siyafunda intombi yami ingenaphi manje la. Ingenaphi Usizwe intombi yami? wakhuluma ngale nto ukuthi intombi yakhe ikudlisile. Kungenzeka ukuthi yona enze yonke le nto. Ayikho leyo nto iyaphetha, ayikho leyo nto wena. Hawu, engabe sithola abantu abenze le nto. Khululeka sisi wami sobathola. Sobathola. Bakho. Sizwe. Sizwe. Hawu ma, sisi wami. Ambulance, Ngeke sasizwa. ambulance. Ngibanga uzobalanda. Thula, thula sisi wami. Thula, ungakhali phela. Bathi ngizamfonela i-ambulance. Hey, suze wafika dadewethu. Hayi kuyaphoqa kuyaphoqa ukuthi uze kosibheka dadewethu. Hey, inzima phela lento eyenzekile kubhuti wami. Yabona nje namanje le nto ayifuni ukudlula isithombe ngiyibona kuloya mfula esidindilize khona. Hey, sisi wami angibukise phela le video le. Ngithi uyibheka kahle. Angikaze ngithole ithuba lokuthi ngiyibheke. Bengisabhizi namalungiselelo omngcwabo. Hey. Hey, kodwa ubhuti wami. Semncane nakangaka. Isihluku esingaka bulawa ngaso. Mangithi ngiyambheka lo muntu lo. Umuntu ongaziwa ngisho kwala endaweni. Angimazi nami lo muntu la endaweni. Nami ngiyaqala umuna lo muntu. Abantu abasuka ngaphandle bezokwenza iy'nto zabo. Futhi-ke nje lana kusehlathini akubonakali nakahle, ayigqamile kahle lezi zinto. Akunakali nokuthi uba ebusweni. Kodwa ngeke umuntu ohlala la endaweni, ngabe siyambona umuntu ohlala la endaweni. Phela thina sikhulele la. Sazi ukusuka nokuhlala kwale ndawo. Besizomazi. Eh kodwa sisi wami nami khona abantu bengisabathintile ukuthi basisize ngalolu daba. Athi ngimthinte naye lo muzi ukuthi uthini. Hayi ungakhathazeki sisi wami sobathola la bantu, sobathola. Noma ubhuti wami ngeke esavuka kodwa ukubathola ngajabula kabi. Bajezi. Sure, sure baba. Nazo-ke, nazo-ke, nazo-ke. Eyi zona zibuhlungu ngempela le ndaba oyizwile kodwa-ke ngifuna ungisize mayelana nayo le nto le okhuluma ngayo. Eh ngifuna ungitholele phela ukuthi ubani lo wenze le nto. Yazi sibheke ividiyo la lo muntu asimazi nokuthi uhlalaphi. Ubonakala nakancane ebusweni akubonakali kahle ukuthi uba. Eh hhayi ngiyakwazi ngiyakwazi ukuthi wena nje akukho okudlulayo la endaweni. Hhayi ukulungisa ukulungisa bafo ungithinte uma uthi khona okuhlanganayo. Ubuze nasemajiteni ukuthi akekho yini osolayo noma ozwile amahemuhemu. Hhayi kulungile kulungile. Sure bafo sengizwa ngawe. Uthini? Hayi uyathembisa. Uyathembisa. Ngiyamazi-ke lo impimpi yendawo waze yonke into eyenzeka la endaweni. Kwangcono ngamnika noma imalini ayifunayo. Ah khululeka sijwayelene nalo bhuti. Hayi ngiyazi ayidingi imali. Oh. Ufana nobhuti kuthina. Eh. Ya kodwa yena nawe sisi phela ungeza uthi kuzoquba la ikhanda uzofihla ikhanda la kaMangethe. Phela ubaba wagcina ekuxoshile. Kodwa akusho ukuthi awusadingeki la ekhaya. Mina anginankinga nawe sisi wami. Ngiyakuzwa bhuti wami nami anginankinga nawe. Okwenzeka sengakudlulisa kusiza ukuthi ngibambe iqhubu. Yeah, yeah, yeah. Ngoba lento enayenza nobaba ningixosha lana sekwadlula. Nifuna umhlaba kulungile. Ya, sengakudlulisa ubhuti wami. Hey dadewethu nami angisadidekile, angisadidwe umngane lapha. Ngilokhu ngilwela ifa lomhlaba into engenasidingo. Kanti umndeni ubalulekile. Kwawona lo mhlaba awukho ngaphandle komndeni. Into ekumele siyenze thina ukuthi sibambisane dadewethu. And sisele sobabili manje. Yabo, ithina kuphela esisele la ekhaya. Lo muzi kumele siwubambe uqine ukuze nobaba ajabule. Yeah. Ya dadewethu, hhayi-ke. Naye ngiyamxolela ngokwakhe la ekhona. Hey. Ngathi angalala ngokuthula. Okubuhlungu nje ukuthi washiya engaxolisanga kuwena yena. Kodwa-ke njengoba sekumina inhloko yalo muzi, ngiyakuvumela uzongeza nomnini. Kumele sibambisane ukuze noma kukhona umuntu ofuna usixabanisa awuthathe lo mhlaba. Kungabi lula ukuze mhlawumbe uma kuthi khona akwenzayo kumina usale nawe lo mhlaba kababa nawe nawo lo muzi. Ngijabulise lawo mazwi bhuti wami ngiyabonga. Hhayi dadewethu anginankinga. Cela ubuyele ekhaya uma ngabe uthola ithuba. Ngiyazi usunomuzi wakho kodwa ubuye ufike nje uzosibheka. Hayi khululeka ngingafika noma yinini khululeka. Kulungile-ke dadewethu nami ngisafuna ukuqalaza la emnyango mhlawumbe ngizogcina ngihlangana nawo umkhondo ukuthi simthole lo muntu obulala ubhuti Hayi wami. singasale sisihambisana ngani nami sengiyaphuma vele. Ah sambe dadewethu. Hey. Hello, hello. Sindile. Right? Hayi ngiyaphila nami. Hey, utholakele-ke lo mfana. Kuyaziwa la ahlala khona. Kuyimanje nje ngibheke khona ngimqalaza ukuthi ngizomthola yini. Ya dadewethu, ngicela ukuthi ungilinde ulungise lento yakho lapho. Isibhamu sakhe he. Ngifuna nje ukuthi simise lapha endlini bese semshaya semshaya simbuza imibuzo eh. Ya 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 ungatsheli muntu-ke ngalolu daba ngisathembi muntu manje. Ngifuna lento senze nawe kuphela. Ya ya dadewethu. Ngicela ukuthi ungihlangabeze, ngizokusendela i-location njengamanje, ungihlangabeze wena. Alright, sure. Sambe manje. Uyayazi, uyayazi le nto esikhuluma ngayo. Ngena ngapha, ngena ngapha wena. Fusa. Ngena la, ngena. Ngena. Khuluma wena silima manje. Khuluma, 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 khuluma. Ayikho lento eniyikhulumayo. Hey, hey. Isithombe sikhona nje, ivideo. Ivideo yani bafethu ayikho le nto engiyisho. Uzokhuluma, Uzokhuluma ayikho leyo nto bafethu. Uzokhuluma iqiniso. Uzokhuluma. Khuluma. Wambulalelani ubaba? Ubafo wakhe angikaze ngimbulale. Bafethu Ngitshela usilime, eh? Ngitshela usilime. Shamaka bazi bafethu. Uthunywa ubani? Uthunywa ubani? Eh? Khona usebenza naye. Cela ngidedela Okay, utshela siyadlala lo sisi wami. Sasi siyadlala. Sasi siyadlala. Sizokubulala ngale ndlela owambulala ngayo. Ngibulala bafethu ngiyanicela. Khuluma ngeqiniso. Uzokhipha neqiniso Ngicela namhlanje. bafethu ngiyabulala. Awuma kanje sisi wami. Uzokhuluma iqiniso lo mfana. Khuluma iqiniso. Okay, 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 ngizokhuluma, ngizokhuluma. Khuluma phela, khuluma iqiniso. Awufuni namanje. Ngizokhuluma, ngizokhuluma. Khuluma. Mkhiphi uzokhuluma. Khuluma. Khuluma phela. Mungakhulumi ngiyakubuyisela. Angikubulalanga futhi wami. Oh, bathi siyadlala. Bathi siyadlala wena. Bathi siyadlala. Okay, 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 ngicela Uzokhuluma. Khuluma iqiniso. Okay, okay, ngizokhuluma, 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 ngizokhuluma. Uyafuna ukukhuluma manje? Ngizokhuluma. Khuluma phela. Khuluma phela, Khuluma. sinalo ilanga lonke lana. Kwenzakalani? Usebenza nobaba. Sokukhombisa umuntu engisebenza naye. Unashoya lokho. Sokukhombisa vele besihlela ukuthi sibonane khona namhlanje. Awufayi sisi wami, umfaka wokugcina. Uze bese Ngicela ngifake ngenze ilimi bafethu, ngenze. Yabo uma senze ilimi. Yabo uma senze ilimi. Sokuthela ngala manzi uyozufe. Hayi, ngicela bafethu, ngicela. Sifuna ukuthi ungalenzi iphutha. Uneshoya lento eshoyo. Yesho. Nizohlangana. Uhlangana. Ngesikhathi sini? Ntambama ngakho. Ntambama. Sokugcina lana-ke mfana, ntambama sihamba nawe yezwa uyakhena lo muntu Hayi, osebenza ngicela naye. sihambe noma ingo-two, ngicela sihambe noma ingo-two. Ngo-two-one, ngo-two-one. Kuze kubeke, ngeke ngikwazi ukuhlala lapho. Kuzomele umfonele umtshele ukuthi uhlangana ngo-two. Ngizomtshela yiki. Uzokwenza njalo? Khulile. Asenzi indima. Ngicabanga ngabulala ubaba ufile kanjalo. Uyasangana ekhanda. Ngaxolisa bafethu ngizabe ngisangenze. Ayikho into exolisayo. Xolisa kwakho. Wamxolela ubaba. Wamxolela ubaba. Eh? Eh? Uzomkhipha lo muntu. Sisi wami senza njani manje? Silindele yona lento ayishoyo. Okay, mfana wami ungasenzi ilimi. Uyahamba namhlanje emhlabeni. Ngiyenze loo nto cela ingiqaqe. Ake sikuqaqe la. Ngesikwazi Uzohlala la. Siyabuya ngo-2. It took me 10 years ukuthi ngibe khona la ngikhona. It took me 15 years, or 16 or 17, 18. No, no, I don't know. Even years that I used to fight, I fight again and again. Oh, oh, I pray again and again. Oh, oh, woke up, sleep, praying. Oh, oh, I wish one day to have a good life. Even now, I'm still praying. Angeke ngiphe lamandla mina. Ah, oh, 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 impumelelo yami mina ayikaze yalula, ayikaze yalula. Kodwa hayi. Kwenzakalani la? Lo muntu kade ngisebenzisana naye lo. Eh? Ha? Usenamile? Ngiyaxolisa. Hawu uyadlala. Hey baba, ususenza ilima Hayi, wena. mhlawumbe uqinisile ngasho ngathi uyinkinga lo. Senamile. Ngasho. Baby, ngingachaza. Iqiniso leli. Cha. Iqiniso yini lento engizwayo Senamile? Cha, Zweli. Hey wena mfana usenza isilima wena. Hayi, kusho Umuntu omula. iqiniso. Kusho iqiniso uthe sizohlangana la nangu esimficayo. Inyoka lo muntu lo. Uyena kade ngisebenzisana naye sonke lesikhathi. Ungayenza kanjani into enje? Uyenziswa yini yonke lento Senamile? Ngiyaxolisa. Ha, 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 ha. Inkinga ke phela le. Shuthi sonke lesikhathi mina ngiphikisana nosisi bami nobhuti bami. Kanti wena ngempela bakhuluma iqiniso ngawe. Uyenziswa yini lento oyenzayo? Ngiyakubulala namhlanje. Baby, ngiyacela ungayenzi lento. Ngiyakubulala. Hayi, ngibulale. Ungayenzi leyo nto. Ngiyacela, ngiyacela. Asambeni, asambeni. Ayikho kwayena okufanele ufe kwayena. Hambani, shonani ezansi la. Ezansi. Ezansi. Ezansi manje. Ha, ha, ibhadi phela le. Hamba, hamba. Sesona isandla sakho wena. Yini wenza ungabulala umndeni wami? Ufunani vele? Hamba, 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 hamba. Vuka. Zembe, zembe. Yazi le ndawo. Hlala phansi, shona phansi wena Uyakwazi manje. ukuyixoxa Hlala phansi. nosizwe. Yeah. Senamile. Wenziswa yini lento? Khohlakala. Musu ungibamba, musu ungibamba. Senamile. Senamile ngibuka. Ngibuka Senamile. Iqiniso ukuthi ngidlisile. Ha. Kanti ubhuti no noSiphindile bebeqinisile ukuthi ngidlisile wena. Ngiyakuphikela sonke lesikhathi. Waqale wamitha umithi ingane engeyona eyami. Ingane engekho uyaphi wena uyaphi wena. Hlala phansi, hlala phansi. Ngizophuca ngenhlamvu yes. Ngizophuca ngenhlamvu wena. Yabo lo. Kufanele abulawe yimina lo. Cisha ngathi sisi wami. Bayakhuluma la abangazi ngiphuma phi bayakhuluma la abangazi ngiphuma phi impumelelo yami kayilweli impumelelo yami kayilweli impumelelo yami kayilweli impumelelo yami kayilweli bayakhuluma la abangazi ngiphuma phi bayakhuluma la abangazi ngiphuma phi. Yeah. It took me 10 years ukuthi ngibe khona la ngikhona. It or 16 or 17, 18. No, no, I don't know. Even years that I used to fight, I fight again and again. Oh, oh, I pray again and again. Oh, oh, woke up, sleep, praying. Oh,